Mabhungu namatshitshi, sanibonani. NguSpooky N lona okhulumayo. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Zidlana Imilala, ohlelwe ngu-AM Maphumulo. Sizovula ekhasini le-190, sithole inkondlo osihloko sayo sithi Ngiphe Isineke. Ifundeka ngalolu hlobo, ibinza lokuqala. Ngiphe isineke mqalisi nomphelelisi sokubekezelela lo mqansa engisawuqophayo, sokuwuqwala ngiwuqombole ngize ngiyosithela. Ngiphe isineke nothando nobuhlakani bokubhekana nalolu hambo esengizihlelele lona, ibinza lesibili. Nxa sewunginikezile lesi sineke, ngiphikelelise phambili lapho ukukhanya kwakhona kungapheli, lapho impumelelo ingukukhanya ngalesi sineke engisicelayo. Nakuba izimvula zinginetha, ngikhoselise. Nakuba ufasimba lungisitha, ngiqanule amaqaphelo. Ibinza lesithathu. Ngithuntubezele lezi zinciji engizibonayo, hleze zingihlabe, ngiphelelwe nayilesi sineke esincane engisenaso. Hleze ngishaye ungqimphothwe, kube nzima nokusimama. Ngihlabe ngedolo phansi, menzi wezinto. Ngithi ngicela isineke nokubekezela. Ibinza lesine. Ontanga yami bangishiyile, owabanika lesi sineke. Nginike lesi sineke, ngicothoze ngicondoze, ngilisubathe ngigcine sengilifezile leli banga. Engani nenja yaze yawaqeda amachubane ngolimi. Ibinza lesihlanu. Ekushabalaleni kwamathemba, ngimise idolo. Ezimpicothini nesangcokolo, ngimise isibindi. Ube udondolo lokuzimelela, ube isikhwelo sokunginombelisa ngesineke. Lesi sineke nokubekezela okudala impumelelo. Ibinza lesithupha. Angikaze ngimbone uSineke, kodwa unodumo. Angilazi futhi neqhuqhu lakhe, kodwa uyaphila kwabanye. Angikaze ngimthinte ngezami, kodwa kufanele sibe nokusondelana. Angikaze ngimkhothe, kodwa kuthiwa uyanambitheka. Asebemnambithile bathi zimtoti izithelo zakhe. Ibinza lesikhombisa. Ngisanxusa namanje, ngithi ngiphe isineke Baba, ze ngifinqe igxathu, ngivale negebe eliphambi kwami, ze ngifinyelele esiqongweni, ngibafice nasebephambili. Ze kuchayiseke izimfamona ezingazi nginjengesehluleki, nakanjani imithandazo namaphupho ami ayoba ngamaqiniso. Balingani bami nane bafundi, kuyaphela lapha ukufundwa kwale nkondlo. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sifundeka ngalolu hlobo. Ngiphe isineke. Igama elithi ngiphe liqalisa ngesiqalo esingungi, esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isiqu saleli gama nguphe. Kuyini ukupha? Ukupha ukunika umuntu into ethile ngesihle, ungalindele nkokhelo. Igama elithi isineke lichaza inhliziyo yokubekezela
nokucophelela. Lichaza ukungenzi ngokuxhamazela. Oh, sesiyabona. Imbongi uma ikhetha lesi sihloko, ikhetha lawa magama athi ngiphe isineke. Ibigqamisa ukuthi iyacela. Icela kubani? Asazi. Kodwa kuyacaca ukuthi lowo ecela kuye unawo amandla okupha umuntu othile into ngaphandle kwenkokhelo. Ake sifunde umugqa wokuqala ebinzeni lokuqala. Ngiphe isineke, mqalisi nomphelelisi. Imbongi ikhethe igama elithi ngiphe elinesiqalo esingu-ngi ukugqamisa ukuthi ikhuluma ngayo ngqo, ayikhulumi ngomunye umuntu. Isiqu saleli gama uphe. Lesi siqu sisuselwa esenzweni sokupha umuntu into ethile, umnikeze yona ngesihle, ngeke wakhokhelwa. Isineke inhliziyo yokubekezela nokucophelela. Imbongi icela lesi sineke kulowo embiza ngokuthi ungumqalisi. Ukwenzenjani ukuqalisa? Ukuqalisa ukuphemba, ukudala into ethile, ukuyiqala leyo nto leyo. Imbongi yakhetha igama elithi nomphelelisi. Kwazise ukuphelisa, ukufeza konke, ukuqeda. Ukusetshenziswa kwalawa magama amabili athi umqalisi nomphelelisi kuyacaca ukuthi ubani yena lona imbongi ecela kuye isineke. Lowo kuyoba umdali, kuyoba inkosi, kuyoba ubaba wethu osezulwini. Ukusetshenziswa kwalawa magama amabili athi umqalisi nomphelelisi. Imbongi igqamisa amandla uNkulunkulu anawo. uNkulunkulu uyakwazi ukuphemba into. Kusho ukuthi uNkulunkulu uzokwazi ukuphemba isineke lesi. Aphinde leso sineke leso uNkulunkulu asithathe ayosethula phambi kwembongi, amuphe sona njengesipho. Umugqa wesibili sokubekezelela lo mqansa engisawuqophayo. Imbongi ikhethe igama elithi sokubekezelela esiqalisa ngesakhi esinguso, ukugqamisa ingxenye yesichasiso ebizwa ngokuthiwa ongumnini. Ukwethula ukuthi isineke esicelwayo esani, yini yona lesi sineke esizoyifeza. Sesiyabona, lesi sineke esokubekezelela into ethize. Imbongi ikhethe igama elithi ukubekezelela, ukuchaza ukubambelela, ukugwinya itshe, uqinisele ungadikibaliswa ukwahluleka. Imbongi yakhetha igama elithi lo, eligqamisa ukusetshenziswa kwesabizwana sokukhomba eduze. Imbongi ikhombani? Imbongi ikhomba umqansa. Yini umqansa? Indawo ekhuphukayo yenyuke, ukuhamba kuyona akulula. Imbongi ikhethe igama elithi engisawuqophayo, ukuchaza nokugqamisa ukuthi akuphelile ukuwukhuphuka lowo mqansa. Isakhi esisekugcineni kwaleli gama singuyo, ukugqamisa into eqhubekayo. Ibinza lesithathu
sokuwuqwala ngikuqombole ngize ngiyosithela. Imbongi ikhethe igama elithi sokuwuqwala eliqalisa ngesakhi esinguso ukugqamisa ucezwana lwesichasiso elibizwa ngokuthi ongumnini. Lokho kugqamisa ukuthi kungani imbongi icela isineke, yingoba ifuna ukukhuphuka. Kwazise igama elithi ukuqwala lichaza ukwenyuka endaweni ekhuphukayo. Imbongi ikhethe igama elithi ngiwuqombole ukugqamisa ukuhamba uye phezulu endaweni eyenyukelayo, ukugqamisa ukuqobola nokukhuphuka. Imbongi ikhethe igama elithi ngiyosithela ukugqamisa ukunyamalala emehlweni, ukugqamisa ukutshobela uswacele ungabe usabonwa muntu. Nawa amasu asetshenziswe yimbongi kusukela emgqeni wesibili kuye emgqeni wesithathu. Isu lokuqala, imvumelwano siqalo engusoku emagameni athi sokubekezelela, sokuqwala, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa inkondlo. Okwesibili, ukugqamisa umthwalo imbongi ebhekene nawo noma ubunzima imbongi ebhekene nabo, ukufakazela ukuthi kungani imbongi icela isineke. Isu lesibili, yisu lokuphindaphinda emagameni athi umqansa, engisawuqophayo, sokuqwala ngikuqombole, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa inkondlo. Okwesibili, ukugqamisa imbangela, ukugqamisa isizathu sokucela ukuba iphiwe isineke ngoba iyazi ukuthi ibhekene nani. Emgqeni wesithathu kuphela sithola isu elibizwa ngokuthiwa ifana ngwaqa emagameni aqalisa ngesakhi esingungi alandelayo. Ngiwuqombole ngize ngiyosithela, ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi. Okwesibili, ukugqamisa ukuthi imbongi iyinkomo edla yodwa, iyazi ukuthi iyona yodwa ebhekene nalobu bunzima. Umugqa wesine, ngiphe isineke nothando nobuhlakani. Imbongi ikhethe igama elithi ngiphe ngoba linesakhi esingungi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo ngqo. Isiqu saleli gama uphe, ukupha, ukunika umuntu into ethile ngesihle. Isineke, inhliziyo yokubekezela nokucophelela. Imbongi yakhetha igama elithi nothando eliqalisa ngesiqu esinguno, ukugqamisa ukuthi akusesona sodwa isineke esicelwayo, manje sekucelwa nokunye. Isakhi lesi esinguno sigqamisa ukuthi kanye nokunye. Okuyini lokho okunye? Okuwuthando. Luyini uthando? Kungani imbongi ikhethe leli gama? Yingoba
Lokho kuwulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Siyabona ukuthi imbongi ikhethe leli gama ngoba uthando lwakha ukuthula. Angithi isineke sakha ukubekezela. Imbongi ikhethe igama elithi nobuhlakani, eliqalisa ngesakhi esinguno, ukugqamisa ukuthi kanye nokuthile okuyini, okuwubuhlakani. Yini ubuhlakani? Ubuhlakani ukuhlakanipha. Buletha ini ubuhlakani? Buletha ukuthathwa kwezinqumo eziphusile. Loko angikususela ekhanda, kutholakala emgqeni wesihlanu ofundeka ngalolu hlobo bokubhekana nalolu hambo esengizihlelele lona. Imbongi ikhethe igama elithi bokubhekana, eliqalisa ngesakhi esingubo, esigqamisa ukusetshenziswa kocezwana olubizwa ngokuthiwa ongumnini, ukugqamisa ukuthi obani lobu buhlakani obucelwayo. Kuyini kanti ukubhekana nento ethile? Lokhu kuchaza ukumelana nayo. Imbongi yakhetha igama elithi nalolu, ukugqamisa isabizwana sokukhomba into eseduze. Lapha kukhulunywa ngento eyenzeka manje, eyenzeka ngaleso sikhathi. Imbongi ikhethe igama elithi uhambo, ukugqamisa indlela okwenziwa ngayo into ethile, ukugqamisa inqubo. Imbongi yakhetha igama elithi esengizihlelele, ukugqamisa ukuthi imbongi izimisele, imbongi izilungiselele, imbongi ihlelembisa okuthile. Imbongi yakhetha igama elithi lona, ukugqamisa ukusetshenziswa kwesabizwana soqobo. Isabizwana soqobo siyagcizelela. Balingani bami nani bafundi, isabizwana soqobo ngesiNgisi singathi phecelezi, it emphasizes that you are not talking about anything else but you are talking about this one. Yingakho kuthiwa esoqobo, ukugqamisa ukuthi ayikho enye into okhuluma ngayo ngaphandle kwalena. Yiziphi lapha izinto imbongi ekhuluma ngazo? Ikhuluma ngesineke, ikhuluma ngothando, ikhuluma ngobuhlakani. Balingani bami nani bafundi, angisathandi manje ukwenza amavidiyo amade. Ngakho-ke ngizocela ukuma lapha. Ngicabanga ukuthi amabinza amathathu alandelayo siyowenza kanye kanye, bese senza amabinza amathathu okugcina. Nisale kahle.